5 June 2027, we are here. Restoration Revival. Sibonga kakhulu ibandla iRouse engikhonza kulona konke ama-branch. Without any waste of time, he is the father. He is the father not of life abundance, but he is a father in the body of Christ as the Church of Jesus Christ. South Africa, we are so honored to have him as our senior. He is the father who was preaching while we were young at school. Namhlanje ngicela bandla likaNkulunkulu esamukele emzimbeni kaKristu, not a KZN, not a South Africa, but even outside borders. Ake senze umsindo samukele ikhehla Bishop S.B.C. Khali. Ake sililisele stadium. Ake sililisele stadium. Ake sililisele. Stadium, Hallelujah. Shai Santa ulilisele. Hallelujah. Linisela. Igama elinguJesu. Shai Santa linisela. In Jesus' name. Ake shaya isandla again sililisele. Njalo seduze ukuthi asindawo uNkosi ungakaqedi ngathi. Njalo seduze ukuthi asindawo uNkulunkulu engakaqedi ngathi. Singahlala phansi. Angibingelele kakhulu His Grace Bishop Telezi, BM Telezi nabonke asebenza kanye nabo. Ngibingelele i-Fivefold Ministry yonke ekhona. Ngibingelele bonke abefundisi ababishopi, sibingelele bonke obaba omama bafowethu odadewethu egameni lenkosi yethu Kristu Jesu. Sibingelele ama-supporters ale great revival ye restoration, uPostoli uLungu M olapha ofisini lika Premier. Sinibingelela nonke abahlabelelayo labo ama-artist, everybody bazalwana, sinibingelele egameni lenkosi yethu Kristu Jesu. Amen. Sifunda incwadi kaMark chapter number 10. I will be very short. Incwadi kaMark chapter number 10. Siqala ukufunda verse number 46. Sekuthi angixhume lapho ukuthi kwakwenze njani sinikelwe singekho. That was too much. Bese ngithi umpostoli akavale. Kwathiwa nama ngizeke. Verse number 46 ufundeka kanje, khona bafika eJericho, kwathi esaphuma eJericho nabafundi bakhe nesixuku esikhulu, indodana kaTimewu uBhatimewu, isinxibi esiyimpumputhe, wayehlezi ngasendleleni. Wathi ukuba ezwe ukuthi uJesu waseNazaretha, waqala ukumemeza ethi, Jesu ndodana kaDavide, ngihawukele. Thank you so much. Wathi ukuba ezwe ukuthi nguJesu waseNazaretha, waqala ukumemeza ethi, Jesu ndodana kaDavide, ngihawukele. Abaningi bamkhuza bathi kathule, kepha kwayikhona wamemeza kakhulu ethi, ndodana kaDavide,
ngihawukele. Wayesema uJesu wathi mbizeni. Bayibiza impumputhe bathi kuyo, yima isibindi usukume uyakubiza. Yayisilahla ingubo yayo yaxhuma yaya kuJesu. Yayisilahla ingubo yayo yaxhuma yaya kuJesu. uJesu washo kuyo wathi, ufuna ukuba ngikwenzeleni na? Impumputhe yathi kuye, Rabuni, ukuba ngibone. uJesu wathi kuyo, hamba ke, ukukholwa kwakho kukusindisile. Yayisibona khona lapho, yamlandela endleleni. Ukukholwa kwakho kukusindisile. Ukukholwa kwakho kukusindisile. Ukukholwa kwakho, ukukholwa kwakho kukusindisile. Ukukholwa kwakho kukusindisile. Yayisibona khona lapho ngenxa yokukholwa kwayo. Yayisibona khona lapho, yamlandela endleleni. Baba, izwi lakho liphilile, lenamandla kukhuluma ngalo kule mzuzwana, in Jesus name, amen. Amazwi akhulunywa uJesu wakhuluma kule mpumputhe, uthi ukukholwa kwakho, ukukholwa kwakho, ukukholwa kwakho kukusindisile. Lesingesi lithi, your faith has made you whole. Your faith has made you whole. Bese lithi ke yayisibona. Yayisibona. Ngithanda ukukhuluma ngokafushane ngokukholwa okunikeza ama results. Faith that brings results. Uma uzobheka into okuthiwa ukukholwa, awukwazi ukuyiqonda until ufike encwadini yamaHebheru chapter number 11. Ngoba kumaHebheru chapter number 11 verse number 1 lithi ukukholwa kuqiniseka ngezinto ezethenjwayo, bese lithi kuyiqiniso lezinto ezingabonwayo. Ngamanye amagama, abakholwayo baphila kwenye ilevel yethemba nelevel la khona izinto zingabonakali. Kusho ukuthi ukukholwa kungamandla okwenza izinto ezithemba zibambeke. Futhi ukukholwa kungamandla adownloada izinto ezingabonwayo zize ezweni elibonwayo. So ukukholwa ivesi likuveza kahle encwadini yamaHebheru chapter number 11 verse 1. Ukukholwa kuqiniseka ngezinto ezithenjwayo futhi kuyiqiniso lezinto ezingabonwayo. But more than that, uma uya encwadini yabaseRoma chapter number 10 uzofunda uverse number 9 lithi, ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo avume ngomlomo. Ngoba lento yokukholwa akufanele nje igcine enhlizweni, ufanele iphume ngomlomo. Ngoba uma isiphuma ngomlomo kuba khona izinto ezenzekayo. Ukwenzeka kwezinto akwenzeki ukukholwa kusesenhlizweni. Ngizwe ngathi kuzoshumayeleka. Uma ukukholwa kusesenhlizweni izinto azibonakali. Khulula into esenhlizweni uyikhiphele emlonyeni. Then uma iphume emlonyeni ihamba iveze izinto ebezingabonwa nezinto ebezingathinteki bese ziyathinteka. But uma uza kuyo leyo ncwadi ufika kuverse number 17 lithi uRomans chapter number 10 verse number 17 lithi ukukholwa kuza ngezwi, bese lithi kuza ngokuzwa
izwi likaNkulunkulu. Ngamanye amagama lesinikeza indlela yokuza ukukholwa, indlela okuveza ngayo izinto. Usho ukuthi ke sekufuneka noma ubani asuke eduze kwabantu sonke isikhathi abazo adbotha into efakwe yizwe enhlizweni. Kufanele ubakhetha abantu mhlamba sinitshele ukuthi kuyo yonke leminyakana esiphilile uphila ngokubakhetha abantu obasondeza kuwe, ngoba ngeke usondeze bonke oTom no Dick and Harry. Kukhona abantu abathi uma ubasondeze eduze kwakho babulala into yakho, kodwa kukhona abantu abathi uma besondela noma bengashongo lutho bakutshele izwi bathi asikho isikhali esilungisiweyo salungiselelwa impilo yakho esiyophumelela. Abazokhuluma bathi akukho kungenzeke kuye yena yedwa, bathi akukho okunzima kuye. Uma besondela basondela benze into engaphakathi ukuthi izalwe, kanti khona bathi uma besondela bayiphunzise into ebekwe uNkulunkulu empilweni yakho. So ukukholwa kuza ngokuzwa izwi likaNkulunkulu. But you know, ukholwa kukhona izinto kufanele kufike kuzo. Ngizwe ngathi ngiyavala manje. Khona izinto kufanele kufike kuzo ukukholwa. Ngamanye amagama ukukholwa kuhambisana nokuthi uNkulunkulu omkhonzayo umaze ngakanani. Ngoba uNkulunkulu wakho omkhonzayo emncane, so uNkulunkulu wezinto ezincane, kodwa uma umbheka emkhulu uba nama results amakhulu. Ama results avezwa indlela omphesiva ngayo, indlela ombona ngayo uNkulunkulu wakho, iyona ndlela ozokwamukela ngayo ama results. Uma sobheka incwadi yamaHebheru yona nje iyodwa imveza uJesu emkhulu kunezinto ezibalwayo. Number 1, ku chapter number 1 imveza emkhulu kunabaprofeti. That is why sizozwa ethi uNkulunkulu wakhuluma kuqala ngabaprofeti, kodwa manje usekhuluma ngendodana yakhe. Imveza uJesu emkhulu kunabaprofeti. Noma abaprofeti sibadinga ngoba abaprofeti bangezinye zezipho ezidingekayo ebandleni, kodwa akufanele si-elevate izipho zifike kwi-level kaJesu. Mkhulu Jesu, mkhulu kunayo yonke enye, mkhulu kunabaprofeti, mkhulu kunabapostoli, mkhulu kunabo bonke abantu abaziwayo, mkhulu kunopope. uJesu mkhulu kunabo bonke abantu abaziwayo. uJesu mkhulu kunabaprofeti. But number 2, imveza emkhulu kuney'ngelosi. Imveza emkhulu ngangabuza abanye abazalwane ukuthi ungakhethani ukuba uwe nokuba ingelosi. Abanye bathi mina ngakhetha ukuba ingelosi ngoba ingelosi ingena noma ikuphi. Ngathi mina ingelosi isuka ingena noma ikuphi ngenxa ukuthi ithunyelwe kimi. Suke ithunyelwe kimi. In other words, uJesu uvela emkhulu kunezingelosi. But more than that, uvela emkhulu kunemhlatshelo. iBhayibheli lithi imhlatshelo eyinikelwa unyaka nonyaka, kodwa lithi iBhayibheli uJesu sengenile kwabakanye, wangenela bonke.
ngoba waye umnikelo ophelele mkhulu kuneminikelo mkhulu kunemhlatshelo mkhulu kunazo zonke izinto ezazaziwa. Uma incwadi yamaHebheru imbheka ukuthi imenza abe mkhulu, uzombona uma eseyikhuluma lapha ku chapter number 13 uverse number 8 bese yithi uJesu Kristu nguye izolo, nguye namhlanje, nguye kuze kube phakade. Ake ngimemezele stadium ukuthi before kube khona enye into bekukhona yena, and namhlanje kusekhona yena. Namhla sekuvela iAntichrist uzobe esewuye uJesu mkhulu. Angazi ngayisho kanjani lena namhlanje ne-stadium ukuze zonke ezinye izinto obucabanga ukuthi zinamandla uzibone zincane, kodwa emkhulu uJesu. Engathi ungathinta oseduze uthi mkhulu uJesu, mkhulu uJesu, mkhulu uJesu, mkhulu uJesu, mkhulu uJesu, mkhulu uJesu. But you know, uma kufike la khona umazi emkhulu kunezifo, izifo ziyabhawa. Uma umazi emkhulu kunenhlupheko, inhlupheko iyabhawa. Uma umazi emkhulu kunezitha, izitha ziyabhawa. Uma umazi emkhulu kunabathakathi, abathakathi bayabhawa. Uma umazi emkhulu kunosathane, usathane uyabhawa. Uma umazi emkhulu kuna wonke amandla obumnyama, inyanga nezangoma, umazi emkhulu, zonke lezi zinto ziyabhawa, ziyabhawa. Kuthi angimemezele South Africa ukuthi alikho igama elikhulu njengegama likaJesu. Alikho igama elinamandla njengegama likaJesu. Awekho amanye amandla anamandla kunamandla evangeli. Ivangeli liphethe amandla. Anginamahloni ngaleli ivangeli, ngoba leli ivangeli lingamandla. Leli ivangeli alinawo amandla, liyiwo ushande kephayanda. Leli ivangeli liyiwo amandla. Namhlanje nemini liyangena liyahamba hamba linqamula ukufa. Leli ivangeli igama likaJesu liyaphilisa, liyakhulula, livula iminyango. Let's go to this man. Lendoda leyibe nenhlanhla ukuthi ihlangane noJesu isedolobheni layo iJericho. Now uma uzobheka la iBhayibheli liyamchaza lo bhuti lo, lithi igama lakhe uBhathimeyu, indodana kaThimeyu. Uma uzobheka lamagama umehluko iprefix. Iprefix yakhona endodaneni uba. Leli gama elithi ba lisho the son, indodana. Leli lithi Timaeus lisho the blind man. Ngamanye amagama kwangesiwona amagama akhe abo lawa. Kwangesilona igama lale ndodana uBhathimeyu, kwangesilona igama lalo baba uThimeyu. Babe babiza ngesimo. Ngizwa namhlanje na ntambama izimo ziyaqhakeka. Namhlanje ntambama izimo ziyawa. Ungene kuleli yasango bekubiza ngesimo, kodwa uzophuma kuleli yasango inkazimulo kaNkulunkulu ihleli shanda phayada.
uma bethi le ndoda le uBartimeyu babesho ukuthi indodana yempumputhi bethu baba wakhe uTimeyu kusho ukuthi uTimeyu naye wayempumputhi. Uma uzofunda history yakhona kukhona enye indoda ebhale kakhulu history okuthiwa uJosephus, uprofessor Josephus uthi kulomndeni kusukela kudala kwakuthi uma kuzalwa ingane yomfana izalwe ngabona kwakuyisiqalekiso. There's a restoration, ngizwa ukubuyiselwa sengazathi kuleli khaya kwakuthi njalo uma kuzalwa umfana azalwe ngabo kodwa nikhona abazalwane. So yehla lento yazi yafika kulo baba kuthiwa lo baba lona ngelinye ilanga wathatha le ndodana yakhe lesi siqephu seBhayibheli esibiza ngoBartimeyu wayithatha waya ethempelini. Wathi mayifika ethempelini kwafundwa iscripture kwathiwa umoya wenkosi uphezu kwami ngokuba isandla sikaNkulunkulu. Moya wenkosi uphezu kwami ukuba ngishumayela ivangeli kwabampofu kuvuleke amehlo. Come on. Kuvuleke amehlo ani bazalwane. Lo baba wajika wabheka indodana yakhe wathi noma sinesiqalekiso la ekhaya, isiqalekiso sokuthi onke amadoda wabone, kodwa ngiyacela noma ngafa mina ngicela wena umlinde lo Jesu. Baba lo Jesu mhla efika enye yezinto azoyenza ukuvulwa kwamehlo. Kobe ngakabi uyena uJesu amehlo empumputhe zala ekhaya engakavuleki kuyobe ngakabi siyena uJesu uma lesiqalekiso sala ekhaya singakanqanyulwa kuyoba kusiyena uJesu uma izinto ezasihlahlekelayo singaka cela utshela useduzane kwakho ukuthi mase kufike yena nalokho kubophe wena kuyanqamuka. Uma sekufike yena nalokho kuhlupha wena kuyohamba. Uma sekufike yena nabangakuboni bazokubona. Jesus. Cela ndodana umlindi uJesu ngoba mhla efika yena enye izinto azoziveza ngayo ukuthi uJesu koba ukuvuleka kwamehla leli ekhaya. Ngiyazi uhleli sengazathi izinto ilungile ekhaya lakho kanti izinto zonakele. Namhlanje nangu uJesu. Hallelujah. Jesus. Kodwa ngithi nangu Jesu, nangu Jesu, nangu Jesu, nangu Jesu. Uzumlinde ndodana, uzumlinde ngoba mhla ifika koshintsha isimo somndeni wethu. Mhla ifika koshintsha isimo esaziwa ngaso. Wabuyela umfana wayohlala ngasemgwaqeni. Awukazi uyibuza ukuthi yini indaba lendoda indoda yomgwaqo. Awukazi uyibuza ukuthi yini indaba njalo evuka emgwaqeni. Azikhona ezinye impumputhe abakhona abanye bahlupheka abanye babeyocela esontweni.
Chapter number 3 encwadini kaJohn kwakukhona umuntu ofuhla ngothi ecela esontweni ngoba abangena esontweni benesihe yini indaba eyikhethele yena uhlala ngasemgwaqeni ngoba uyazi ukuthi uJesu mhla edlula uzodlula kulomgwaqo. Khona into engizwayo manje ngizokuhlephuka izinto ebeyibopha abantu yazizwa ziyahlephuka kwelika moya nokwakuthethwa nakho kubuya nokwakuthethwa uBen Hadad babuya abafazi ziyabuya ingane liyabuya igolide liyabuya isiliva kodwa bakhona abantu namhlanje angazi about you kodwa ngizwa ngathi uzodlula la ngizwa ngathi na inkosi idlula lapha nangedlula lapha nangedlula phambi kwakho. Hallelujah, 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 hallelujah. Inkosi ikula ndawo. Kungazathi wayethi avuke aye ngasemgwaqeni afika ahlale uJesu engaqhamuki abuyele ekhaya yolala ethi indawo yami yangasemgwaqeni nakusasa futhi ngizobe ngilapha ngoba uyafuna lento okholwa ube nenkani yangaphakathi ukuthi akwenzekanga namhlanje ngiyabuya kusasa ngiyabuya nangaleli yalanga ngoba ngiyayazi lento ikhona. Inganiqinisekisa nibazalwane ukuthi uJesu lento oyifunayo wena ikhona kuye. Oh mthinto sethu kwa mtshela ukuthi lento oyidingayo nalento okholwa yiyo ikhona. Awuyitholanga last month wabuya, awuyitholanga last week wabuya, awuyitholanga izolo nakho ngiyakubona ukhona namhlanje ngoba yena mayidlula zokwamukela into zami khona usho njalo athi ngizokwamukela into zami ahlala. But in order to close, let the Bible, where's umsindo? Where's umsindo? He heard the noise. What my umsindo? What ngowani ke lo msindo? Ngoba ngihlale ngizwe umsindo. Kodwa ayifana lo msindo. Lo nguzwa namhlanje na umsindo. Impendulo yathi uJesu waseNazaretha. Lithi iBhayibheli bathi bengathi uJesu ngiyacabanga fast wakhumbula ubaba wakhe wathi uyazi ubaba wangitshela ukuthi mhla kufika le ndoda uEmmanuel owayekhona nokhona noyoba khona phakade naphakade eqaleni wayulizwi ulizwi waye kuNkulunkulu ulizwi waye kuNkulunkulu ungitshelile ubaba engasekho ukuthi angabolinda amadlozi akithi angibolinda inkosi yamakhosi uJesu ngoba yena mhla efika kuyovuleka namehlo kuyonqamuka isiqalekiso saleli khaya. Athi bengamtshela uJesu wavele wamemeza noma wena wamemeza ngithanda indlela amemeza ngayo
mpostoli ngithanda indlela meme wathi Jesu ndodana kaDavide. Hawu ke angazi noma ngayizwani stadium sonke sisho lamazwi sithi Jesu ndodana kaDavide. Hawu ke oshana dada bayana izulu selizwile, izulu selifikile. Ayada, there shall be a restoration. Come on, come on. Jesu ndodana kaDavide. Hawu ke lawo mazwi aphethe izinto esibalulekile. Umethi Jesu uthi uthi msindisi. Mayethi ndodana kaDavide uthi ubukhosi bonke bungobakho. Umethi ngawukele uthi ngenzele nalokho okungangifanelanga. Ngoba into azoyenza manje uzoyenza noma isingayifanele. Awufanelwe kodwa yena will do it anyway. He's going to do it anyhow. Uyezwakala somandla, uyezwakala udlula ngakithi, uyezwakala ukhona namhlanje. And then iBhayibheli bese lithi wamemeza kwathi abaseduzane kwakhe bathi shut up, uJesu akafuni into efana nawe. Kukhona abantu abayitype kaJesu kodwa hayi wena. Lithi iBhayibheli bathi mabethi akathule, he shouted. Ningixolele makukhona abantu abatshela ukuthi we need to be quiet. Ngenxa yokuthi ukuba quiet kwethu kwenze saba kulezi zimo esikuzo zangashintsha. Kodwa namhlanje we are going to shout. Shout. Shout, shout. Shout, shout. Shout. Can the stadium shout? Istadium singamemeza namhlanje. Sithi Jesu ndodana kaDavide ngiyawukele. Oshadada baba. Ngizwe izulu libheke emhlabeni manje. Ngizwe program yasezulwini imile ngenxa ye program eyenzeka kule stadium. Jesu ndodana kaDavide ngiyawukele. Jesu shadada baba saya. Jesu ndodana kaDavide ngiyawukele. Wamemeza bemthulisa, izwi lakhe lwazwakala belicindezela. Ngoba khona izimo ezicindezela izwi, kodwa namhlanje memeza udlule izinto ezicindezelayo. Ayayabaka Glorabo Shantalabazi. Jesu
thina siyilolu hlobo olungenawo umoya kaHabi wabo shesha nikezele oshesha bhawe oshesha nike thina asiniki sitha sethu kodwa siphendukela kuJesu Jesu Let me show you something. Yini laba bantu abahleli around him betha kathule bebona yena engaboni ngoba abantu abanakho abafuni nawe ube nakho memeza abanakho ivoice yakhe izibe phezulu kwabantu abanakho iBhayibheli wamemeza yadlula ivoice yakhe yadlula ama-haters yadlula izitha yadlula abathakathule waze wamuza uJesu wathi mayemuza uJesu kwasho ukuthi uzwiwe ngomkhulu uzwiwe omkhulu angifune ngathi ngamtshela lo sitho mkhulu ke lo mkhulu lo esimemezayo mkhulu lona esimemezayo and then izwi likaNkulunkulu lithi waze weza uJesu wathi mayeza uJesu wema stood still kwaphazamiseka iprogram kaJesu ngenxa yomuntu onesidingo wama uJesu wathi mbizeni eBhayibheli babona abantu ababekuvimba sonke isikhathi yibo bona laba abantu abajika njengebhayisekile kade bethi thula kodwa mase bethi imisibindi uyakubiza yimisibindi uyakubiza but lithi iBhayibheli wathi engezwa nazi izinto ezingishayayo ngalo baba akabone indlela akayibone akazi la kunomgodi khona akazi la kunengozi khona kodwa lithi iBhayibheli wathi engezwa ukuthi uJesu uyambiza lithi iBhayibheli he rose wenze njani number 1 come on wavela waphakama glory to Jesus ngifuna ukuthi it's a season of rising noma ngabe izingakanani izinto ezimelene nawe kodwa this is the isikhathi sokuphakama isikhathi sokuphakama sasicabanga ukuthi makufika ipolitiki sizosizakala kodwa engathi sicwila kakhulu nayo sakuyisikhathi sokuphakama noJesu manje he rose but number 2 lithi iBhayibheli wakhipha ingubo yakhe wayilahla lela kuthiwa ke ma ufunda ngoIsrael ngiyavala bishop ngiyavala kuthi uma ufunda ngoIsrael ngenxa ukuthi igrant yayingekho akekho umuntu owayehola iground lapha kwafanele umuntu ozalwe ngaboni aye kumpriest afika amhlole ukuthi akaboni ngempela na abesethungelwa ingubo okuyiyona esho ukuthi uhloliwe watholakala efanele ukucela kodwa wathi mayeza ukuthi uJesu uyambiza sengazathi wayibamba le ndwangu wathi ngiyabonga zonke insuku bengilala ngidlile ngenxa yakho bengiphiwa bengaphi mina kodwa bepha lendwangu wathi kodwa namhlanje
aseke isidingo sakho, because here comes the provider. Here comes the healer. Here comes okwazi ukushintsha izimo. Bengiphiwe imali kodwa awushintshanga isimo sami. Here comes. Lethi iBhayibheli waqhuma okwesithathu. Waqhuma ethi makukunengozi angivele ngingene engozini. Kodwa ngidingeka ngikuye. Dingeka ngiphambi kwakhe. Anginandaba nengozi ke manje. Ngidingeka ngiphambi. Lethi iBhayibheli wathi mayifika kuJesu. uJesu wakhuluma lamazwi. Obaningi abantu abaseyimeni kodwa badinga ezinye izinto kunokushintshwa kwezimo zabo. Sambonga uNkulunkulu ngokondliwa kwabangenalutho. Kodwa ungahlali kulokho kondliwa. Because umondli onikeze nalabo abakondlayo usenakho nokwakho. Usenakho nokwakho. In closing, umebuza uJesu ufuna ngikwenzeleni? Uthi Nkosi akasho ukuthi ngivula amehlo. Uthi that I might receive my sight. Kusho ukuthi uyakubona ukubona kwakhe ukuthi kukhona. Kodwa inkinga yakhe ukuyamkela lento. But I don't doubt ukuthi amehlo ami ayabona kwelika moya. I don't doubt angabazi ukuthi ngimillionaire kwele mimoya. Angabazi ukuthi ngingumnqobi kwelika moya. Angabazi ukuthi nginakho ngiyaphila kwelika moya. Angingabazi le. Inkinga yami sekwamkeleni. Inkinga yami sekwamkeleni. Ikhona la iyo lento ebiyenza ngizohlala eduzane kwalomgwaqo zonke insuku ngoba kwelika moya ngiyazibona ngibona kodwa kulele lenyama angiboni. Let me switch it off like this. Lithi iBhayibheli what might cause that I might receive my sight. What uJesu hamba ukukholwa kwakho. Amanye amagama into yokwamkela into owaziyo ukuthi khona ubuhluleka ukuyamkela. You need faith. You need faith. I'm closing like this. Yabona ukuthi lesiqalekiso sokungaboni into eyigijima egazini labo bonke. It was not only ukungaboni but it was a curse. It was a curse. Kwakuyisiqalekiso. Wathi Nkosi uba ngireceive kanti uzothi mayamukela ukubona lento igijima egazini lakhe. Idlulele to potential children. Idlulele kukho konke. Kwashintsha umndeni wempumputhe. Restoration. Waba umndeni wababonayo. Angazi noma ngayimemezela nile bazalwane ngoba kwesinye isikhathi umemezela izinto kubantu bezingane. Ukuthi can you believe for your family? Ungakwazi ukukholelwa nomndeni wakini
Uyazi ukuba uyazi njengoba ukholwa noma bengakuphatha kabi ekhaya noma bengakhuluma kabi bethu washiya umsamo noma bengasho yonke into abayithandayo kodwa lento yakho bayayibona futhi bathembe yona kunale kudala benza. Asiphamise izandla zethu siyathandaza sonke. Ngizwe emoyeni wami uNkulunkulu ethi into zakho isikhona namhlanje. Kuthi angithi umemeze kahle. Kuthi ngithi usendaweni right. Ngifuna sonke sithandaze namhlanje. Uyazi ngifuna senze into engathi oyibuka eceleni engathi ayinayo ingqondo. Because ngifuna si-acte nangezandla zethu silanda into zethu namhlanje. Ngoba ilanga lokwamukela leli ngiyalizwa. Ngifuna masithandaza namhlanje silanda into zethu, ulanda impumelelo yakho, ulanda ukuphila kwakho, ulanda nje impumelelo yefamily yakho. Ngifuna masithandaza namhlanje uacte nangesandla isignal leyo yokuthi namhlanje impilo yakhe iyashintsha. Ngenzela noma usathane ngamemeza thina uselate ngoba uJesu ukhona stadium akakwazi ukudlula la kushiye nesimo. Ubhathameyo ufakazi ukuthi kwadlula uJesu kanye impilo yakhe yashintsha. Namhlanje kukhona into enkulu uNkulunkulu asayenza. Akosivula umlomo sithandaze babongcwele. Come on, let's all open our mouth and pray. Sengathi ngathi uma uthandaza uyilande ulanda impumelelo yefamily yakho. Singakabeki isandla phezu kwakho. Ngifuna ulanda impumelelo yomndeni wakho. Namhlanje kushintsha iqalekisa indala. Namhlanje kushintsha umlando. The history of your family is changing. The history of your life is changing. Ufikile uJesu. Shalabonde lebosa. Come on, oh shanda baba sike. Izomandla khona istadium sonke. Izomandla kaJesu. Siyashintsha impilo zabantu. Come on. Bisigama likaJesu. Kunamandla gijima stadium. Ropo shate bese. Ikatala moshade. Rakabo sate. Nakoge basawa nakoge. Niyasa diyenzeka. Hili bishate me. Kula mama sana bese. Uyenzeka phezulu laphaya. Nalaphaya. Kulela khona. Amandla gijima stadium sonke. Urabasaka. Hilibishada breke. Ula mama latindo sakho ilande. Silande ngegama likaJesu. Landa umshado wakho, landa abantwana bakho, landa umsebenzi wakho. Come on, church, everyone is praying. Ulabasate. Ubrakanda skulabasia. Ulababa. Zashintsha impilo zabantu. Ilanga seliyoshona. Inkazumulo yehla. Ilanga seliyoshona. Sulululululu bashebe. Ikontact unomosi. Ikoposate meshe. Nawalamandla funimbuyo. Aqaqibopho. Yamukela lamandla. Yamukela.
Woo! Ula baba sikade. Yonke iminyango evaliwe iyafuleka. Sonke izinto akade engenzeka ziyenzeka. Okade kufila kuyaphila. Okade kunganyakasi kuyanyakaza. Okade kumila kuyanyakaza. Egama likaJesu ufikile. uJesu ufikile. uJesu asithandaza sonke istadium izinkazimulo. Izomandla kulabosheke shandemosfote ukoposo ulamandes kulapre Solemandosko. Ulabasaya. Isifo siyabaleka. Ukuhlupheka kuyabaleka. Usisi liyabaleka. Winkosi yenkasimulo. Satumi stadium. Satumi stadium. Izinto ziyashintsha. Nangu Jesu kuphilisa. Nangu Jesu kukhulula. Nangu Jesu ashintsha impilo yakho. Ilabashindeya. Komasia. He's changing lives. He's changing. Shadadadele so no. Ikotola bandeski labosi. Shalalabo salalade. Ukobrandali kosande. Irabasanda labosa. Revival. Ulobosiketa. Restoration. Jabo into sako. You will never die poor. You will never die sick. Kuwibopho. uJesu makwafika kubaleka iqalekiso zemndeni. uJesu makwafika kuvuleka amehlo. uJesu makwafika kabadoshe mandos kulama shala brakesia kuprekada bosa randes kilabosiande winkosi yenkasimulo. Jesu, Dotana Davide, Nihaugala, Now Musa Simegi, Istedem Songa Musa Simegi, Istedem Songa Musa Simegi. Uthatha impama ngezaleni ayithinta into ayihlalisa namakhosi. Ufuna imaletho. Angazi shenge sengathi ungazuthola abafundisi noma bawu5 abazobeka izandla nje quick. Listen, just one touch. Ngicela wenze nje under the same atmosphere. Ngicela uphathe umnikelo wakho. Enkathi abafundisi bebeka izandla you'll come afore. Ushiya umnikelo wakho ngoba ngiyeza ukuthi khona uNkulunkulu ayenzile la. But I don't believe ngizokwazi ukuthandazela nonke sibaningi. But please ngicela usuke la khona and give. Ngoba ngiyeza ukuthi uNkulunkulu ushintsha izimo. Come and give. La sengathi ungathi wehla lapho ubuthandaza.
ukuthi isimo sami sishintshile. Sathi ungathi wehla lapho ubuthandaza ukuthi isimo uNkulunkulu akubusise. Come on, let's all come and give. Come and give. Come and give. Wozuthandaza, wozuthandaza. Ngoba into zakho siyabuya. Wozuthandaza. Wozuthandaza. Come and give. Bring that young girl. Bring her here. So does like to the one. Come and give. Come and give. Something great is happening. Come and give. Jesus. Come and give. Come and give. What's the last British Quam? Jesus. Come and give. Come and give. Come and give. Come here, brother. Come here. Jesus. Come and give. Come and give. Come and give. Jesus. Jesus. Come and give. Come and give. Come and give. Come here. Jesus. Come and give. Yes, come and give. Come and give. Come and give. Come and give. Yes, Bishop. Come and give. Come and give. So that, come and give. Simo sakho siyashintsha namhlanje. uJesu udabula eJericho. Yes. Ushintsha iqalekiso uma kwafika. Ukhondolo lomndeni liyashintsha. Come and give. Come and give. Come and give. Come and give. Oh. Come and give. Can I get one man of God this side? One man of God this side. Come and give. Come and give. Abanye fan baplanjele lenkonzo. But next year ngizofaka umnikelo wami. Ngeke into ephethe imvuselo engaka. Kungenzeki lutho. Come and give. Come and give. Kulo mnikelo wakho uJesu uyayishintsha isimo sakho. Ngeke ufuhlupheke, ngeke. Ngeke ufungakholwa. Ngeke abantwana bakho bafa bengasindisiwe. Njengoba ulanje uzolanda ngisho insindiso yabantwana bakho. Subeka nakulo mnikelo ngala. Ulanda ngisho insindiso yomndeni wakho. Ngeke usathana ntshontshe into zakho kuthuleke. Jesu ufikile uyahawuka namhlanje. Uzothela ifavor. Uzohlala nomusa kaNkulunkulu ongazibeki. Hey! Uzohlala nomusa wenkosi ongazibeki. La uyoqhamuka khona uzonakeka. Favor of God is upon your life. And Jesus is doing wonders. Udabulile uJesu ufikile. Come, come. Come, come. Shumnikela udlule. God bless you. God bless you. Come. Come. Shumnikela udlule. God bless you. Nawubeka nala phansi. Ngoba sibanika khona beka nala phansi. God bless you. Bless you. Abanye bayangapha Bishop. God bless you. Bazobuza abantu uphuma phi namhlanje. Bazobona next week Monday. Bazobona ukuthi uphambi kwenkosi. Woo. Jesus. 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 Kuzomangala abantu abazumndeni wakho. Sathi ungashuthi isithombe sokugcina ekhaya. Ngoba lesi isinhle iwayo usheshe uyisuthe ukuze mhla uNkulunkulu esenza imhlola ubakhombisa ukuthi niphuma phi noNkulunkulu. Ngoba lento izoshintsha isimo sasekhaya. Ngeke ufuhlupheka ngeke. Yes mama, yes. It's happening. Jesus. Marco Seta la Presca. Kulu onga iti unalono sese
Mukhulu lolo ngakithi, mukhulu, mukhulu lolo ngakithi, oh, ngakithi, unalolo sese, unalolo sese, unalolo sese, bazalwane mukhulu lolo ngakithi, mukhulu lolo ngakithi, oh ngakithi, unalolo sese, unalolo sese. Akasibonge Nkosi, mukhulu lolo ngakithi, mukhulu. Ngiyabonga futhi, mukhulu lolo ngakithi, oh ngakithi, unalolo sese, unalolo sese.